ngokuba indodana idelela uyise, indodakazi ivukela unina, umalokazana uvukela uninazana, nezitha zomuntu ngamadoda endlu yakhe. Verse 7. Kepha mina ngiyakumbheka uJehova, ngiyakulindela uNkulunkulu wokusindiswa kwami. uNkulunkulu wami uyakungizwa. Ungathokozi ngami sisa sami, ngokuba uma ngiwile ngiyakuvuka. Lapho ngihleze kumnyameni, uJehova uza kuba ngokukhanya kwami. Amen. Uthi ngokuba indodana idelela uyise, indodakazi ivukela unina, umalokazana uvukela uninazala, nezitha zomuntu ngamadoda endlu akhe. Amen. Amen bazalwane. Amen. Sihlangene la bazalwane ngoba sizomusa labantwana bethu ngoba bazogonywa ngoba sazoya ekoleni egameni likaJesu. Ekoleni kukhona izinto eziningi ezikhona nezitha zikhona ekoleni laphaya egameni likaJesu. Abantu abatholakala lapha ekoleni, ingane ezinye zesikole azifani nabantwana bethu ngoba sizobagoma nje egameni likaJesu. Kodwa nabo bagonywa ngeyabo indlela egameni likaJesu. Ngakho-ke kufanele ukuthi lo mgomo abawuthola la ekhaya kube umgomo abahamba nawo noma behamba noma bekhuluma. Kodwa lento lo mgomo ubangamele bona, babonakala ukuthi bona bangabenye indlu egameni likaJesu. Nezitha zikhona khona la kubo bekhona, nathi sikhona, nathi singaba izitha enganeni zethu egameni likaJesu, ngoba singabanikezi lokhu okufanele sibanike khona. uNkulunkulu afanele ukuthi ababone ngakho ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu, baye ngakho phambili, bangahlehlele emuva, bangayenze ezinye izinto egameni likaJesu ekungezona ezalapha ekhaya egameni likaJesu. Nayizolo-ke kade khulunywa kakhulu, wabonakala ukuthi ngibone mina nje nginephutha elikhulu, ngingazibona ukuthi angihambanga kahle endleleni, angikwazanga ukukhulisa kahle izingane, kukhona la engisilele khona engenzanga kahle. Namhlanje uNkulunkulu ngoba ekhulumile, siyamcela ukuthi sonke nabanye mabekhona abangakwazanga ukuthi bahambe kahle endleleni kaNkulunkulu mayelana nabantwana, nabo baqhubeke bacela uNkulunkulu abasize ukuze abantwana bethu basizakale, nathi sisizakale egameni likaJesu. Lapha ku number number 7. Number 7 kuthi kepha mina ngiyakumbheka uJehova, ngiyakumlandela uNkulunkulu wokusindisa kwami. uNkulunkulu wami uyakungizwa egameni likaJesu. Amen. Kusho ukuthi ke uma ngabe uya kuNkulunkulu nezinto zakho zonke obona ukuthi awuhambanga kahle, uNkulunkulu akalahli umuntu egameni likaJesu. uNkulunkulu noma ngabe usuma napha kanjani, kodwa uma usubona ukuthi cha la ngihamba khona ngihambanga kahle, uma usubuyela kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyakwamukela abayakulungisa egameni likaJesu. Uma indaba ingaphakathi, ngoba kufanele kulunge ngaphakathi egameni likaJesu, kulunge ngaphakathi, ngoba ngeke ukulunga nje ulunge kubonakala kuthiwa uMama Khumalo ulungile, kanti ngaphakathi abazi ukuthi ngempela akulungile. Nabantu abazi, abantu mhlambe baningi abantu esengibabulalile ngokungalungi kwami okungaphakathi egameni likaJesu, ngoba akusizi ukuthi ulunge ngaphandle,
kubonakala ulungile kuthiwa hayi wavela ungile kanti ngaphakathi akukho ukulunga. Ukulunga kufanele kuphume ngisho emlonyeni ukukhuluma kubonakala ukuthi ukhuluma ukulunga kodwa egameni likaJesu kulunge. Nengane zethu ke siyayicela ukuthi ngempela uNkulunkulu ayisize ngempela kodwa kakhulukazi asize thina egameni likaJesu ukuze noma sebehlangane nezinye izingane kodwa kubonakala ukuthi laba bahlukile bangabanye bahlukile ukukhuluma kwabo nokuhamba kwabo kuhlukile kulaba abanye. Kungenzeka ukuthi kuthiwa hayi lo uyazenzisa unjani ngoba kwezinye kwabanye bethu abantwana bazoya ekoleni beyoqala nqa ukuthi bafunde. Thina ngekhathi zethu kwakuthiwa nje uyazi kuze kuphele mhlawumbe i-term ubizwa ngumsila nje ubizwe ngalokhuya nalokhuya kodwa kufika ukuthi uma ngabe uyazi into oyiqondile la ukhona uqhubeke uye phambili mhlawumbe asale lo olokhu ekubiza ngumsila ngoba yena engqondweni yakhe kunokuthi nje yena ukubukela phansi ukuthi ngoba ufika wena kusho ukuthi awazi lutho. Kanti mazothi beqala nje befundisa othisha bezenza izinto zingene ngaphakathi wena uqhubeke umshiye njalo elokhu ekubiza ngumsila. Nani bantu abami kusho ukuthi ke kufanele kube njalo uma nifika ekoleni ningayinaki izinto eziningi kodwa nazi ukuthi yini enizoyenza egameni likaJesu. Amen. Ngicela ungifundele lapha uverse 8 ngoba manje ngifunda kabili sathana right. Verse 8. Ungathokozi ngami sitha sami ngokuba uma ngiwile ngiyakuvuka. Lapho ngihleze kumnyameni uJehova uzakuba ngokukhanya kwami. Amen. Empeleni noma zenzeka izinto sezenzekile ubonile ukuthi awuhambanga kahle usuhlekiwe kwenziwa konke kodwa nje wena into ofanele uyenze akufanele ukuthi nje uzwele leyo nto le ulale uthi ayi ngoba vele mina nje kodwa kufanele uvuke uye phambili uxhumane noNkulunkulu uzenze izinto zikaNkulunkulu ngoba ngenkathi bethokoza ngawe bekhombana ngawe ukuthi hayi lona nje mhlawumbe bakhulume nakuwe emadlebeni uyizwe leyo nto vele uma ngabe iqhamuka into ingena enhlizweni mhlawumbe iphathe kabi kodwa ngempela ukufanele ukuthi wena ukhale kakhulu umemeze lo omaziyo ukuthi uyena okusizayo ngoba uma uthula ulalele lento oyizwayo uzolala ngeke uzuvuke kodwa kufanele uvuke ukhale ngoba ngeke kukusiza ukuthi wena ube nabameli ube nayo yonke into enhlizweni yakho kodwa ukhala kuNkulunkulu umemeze yena ukuthi akakusize kukho konke lokho okwenzakalayo ukuze ukwazi ukuthi uqhubeke uvuke. Ngiyabonga bazalwane. Amen.